ngoba nakho isimo mina sami singasekho right subona namhlanje ukuthi ngiyakuyuza mina ngitshela ukuthi le ntombi yami si right. Yabo intombi yami right lento engitshela yona. Kahle kahle umuntu ogangayo uwena because akwazi ukuthi mfethu umdala ekhaya. Yabo zonke izinto mina ngilenza iqiniso kuwena ngakhombisa ukuthi ubhuti wami omdala ngiyabonga indlela owenze ngayo ngakusupporta the end day yabo. Nasekhaya kumele ukuthi kube ukuthi izinto esiningi siyabonisana mina nawe kodwa wena akwazi ukuthi mfethu njalo yabona ngisho ngathi ubuka izithombe sihamba masihambe semcimbini uhlezi wenigqoke kahle yabo. Lento esho intombi yami iyona impela ngiyayibona mina ukuthi yenzeke so akwazi ukuthi wena ungitshela ukuthi intombi yami wrong wena umuntu wrong kahle kahle. Cha kukhulu okunikwa intombi yakho uqala wathi ubhizi nentombi yakho shuthi enje isikhathi sendo nawe intombi yakhe right ngempela right yambonisa kahle kahle uthi ayibona ubonine mana ngesikhathi iqala intela lento ukuthi umfoni yaxhaphaza benisahlala kuphi benisahlala ndawo nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphekhanda sibingelela kuyifunda zonke ekhona eNingizimu Afrika lena ke iBlack Live TV igama lohlelo iso ngeswe igama lami uKing Sicaka ngolapha kaLuqa angihambi ke ngedwa khona intokazi akomDepha sawubona ma sawubona noNdaba unjani sikhona njani hayi siyaphila phela sothini ngane yakwethu ngeke nisho lutho siphile fanele siphile nje silethelwe lokho la emhlabeni ayibona lento thank you ukhona right sharp bingelele mina sengabingelele abantu yebo cha phela ngizwa ngayo noNdaba please man I'm joking bingelele ngamukele mbukelo Black Light TV ohlelweni lethola uthi isonge so I am umlangeni Magasela njengoba seshilo ke uKing Chaka waluqa ukuthi ahambe yedwa kulolu hlelo uhamba nami mina ngimbiza ngoNondaba ke bafowethu ngokukhulu ukuthobeka acela abadla ukuthi sibingelele ubhuti ophakathi kwethu simcele futhi naye ukuthi akubingelele embukeli ngoba phela sikwenzi lokho yonke lento esiyenzayo ngaphandle kwakho izobhora so ngiyafuna ukuthi bakubingelele nawe sabona bhuti njani yebo sisi wami ngiyaphila njani ngiyaphila ngicela ubingelele umbukelo Black Live TV bhuti wami bese yazisho igama lakho nesibongo right ngiyanibingelela ababukeli emakhaya igama lami nguNhlaka kwaNgcobo isibongo Apollo mashiya amahlanti azasho maye sho njalo ayiqedwa okay hello B Apollo B hey bafethu kodwa ke bhuti wami awuhlale phezulu kodaba usibhalile la ekhaya ufisa sikusiza kanjani right sisi wami ngibhalelile la ka Black Live TV ngoba nginenkinga la kaMfowethu sure umfowethu ushintshile kakhulu bafo kunomfowethu omncane ongilamayo shuthi since nje esafunda isikole ngaqeda qala kunaye mina so wakwazi ukuthi yena aqhubekele phambili ukuthi ngibe ngimilelela kuba ngathi maqeda isikole mina kwakhona amatoho ngiwatholayo ngamlekelela kubafo wafunda ke waqhubeka impela waqeda nje wagraduate uGrand manje and umuntu oright yabo waba nenhlanhla nomsebenzi otholayo wathola umsebenzi oGrand nemali uyayiphatha futhi yabo uyangidlula nje kakhulu nasemalini yabo so yonke into lesiyenza naye bese ngahlukani ke naye la ngiyakhona nje behlezi sikwazi ukuthwala abafana bandawonye so mina ke into ebengiyithanda kakhulu bafo ngiyithanda ukuyigqokela ke yabo umuntu wasidwela hayi mfethu bengiyithandela ukuyigqokela so bokuthi manje ngihambile ngisho naye ngihambe bengibona iskipa engisithanda ngithe ngeke mfowethu ngiyasithanda ke leskipa bafo awubafo uhlanganise phela mhlawumbe angigcwalisele yabo ethi hayi kuba umuntu onganenkinga nemali umuntu nje odedelayo imali kumina kodwa njengomfowabo yabo so izinto zihamba ayisezashintsha ke manje ubafo because besihlala kwamasho ndawonye yabafo sethi hayi ngicabanga umove bafo manje sihlala eKenville hawu bafo kubade kumnandi masihle ndawonye ngathi hayikhululeka bafo ayisoxhumana so okay wahamba ke bathi mehambe sehlala koKenville manje lo ngimthinta ke lwesixhumana yabo ngisho ngihambile drop emakhonto engibonayo kuthi intwana ngeke anginangisho idatha ungizame phela hayi angizama ubafo hayi ke manje ke mfowethu hayi ngisho ngimfonela sayibamba ingcingo zami angazi sisixabene sibangani ke manje kunobutha nje ungabuqondi understand mfethu angisamtholi ke manje ke bebamba ifoni mangithi khuluma nethi bafo ngisabhiza kancane ngizobuyela kuwena engabuyeli kimi so angazi kwenzakalani mfethu inhliziyo zami ibhlungu ngalendlela ngoba manje bengikhava vele into eziningi yabo ngoba naye azi ukuthi nami vele esafunda bengimkhava nami yabo so since ke mina izinto engasahambi kahle ke so sengiyalimala kakhulu njengoba singasahlala ndawonye ke manje
esengibekile imali kakhulu. Mana bafo into ekulimaza ngempela yini ukuthi awusakhaveki noma ulinyazwa ukuthi brotherhood ayisaqhubeki Sure. between Konke those bafo. two things? Good question. Konke mfethu. You feel as if njengoba wamkhava ekhula efunda kufanele akhokhele back. Cha not hayi kanjalo baba. Oh. Kodwa phela afuneke njengomfowethu Ukhale kuyena naye akhale. Oh, yeah. Yabo. All right, I get it. Umdapa? But ngiyachaza ukuthi unayo answer kodwa somehow Yeah. lokuthi kwenzakalani. Ngimkhava kakhulu usho usekhathele. Mm. Because wonke umuntu uyenzeka lento ukuthi uphe kodwa kuyafika la isikhathi I'm yabo tired ukhathala. Kodwa kodwa usungakhathaza ukuthi uyapha. Kwesinye isikhathi ngathi mekhona into eyenzakalayo nawe ungakwazi ukudeposita back kube khona into oyenzayo. Mm. Kodwa ke ngaphambi kokuthi sigeqa amagula mina ngicathi King ufeke ukuthi simbize ubafu. Because Yes. ngizomkhulumela Yes. ngitshela ukuthi mhlawumbe ayikho into akayenza naye wayenza yabo kanti mina ngisazi story ngisezisa my brother yedwa. Kodwa ngabona ukuthi indlela achaza ngayo ukuthi umkhave kakhulu umpohe kakhulu ngabona oh vele sometimes yabona isandla sigcina sikhathele kube emoyeni silewe sithi. Because empilweni you have to be worried mangabe empilweni yakho always ukhangeza kubantu because Yeah. one day even kunormal Kunormal. umfundisi umkhokheli uma wakho bhuti Even in my wakho, relationships, bayakhathala you ama-relationship. married. Umuntu bathi bayakhathala nje uma ukuthi always kufanele baphe wena bala kwi-budget Yeah. kufanele be-worried ukuthi if empilweni akuhlangani zama phatheka kabi ukuthi mhlawumbe elinye ilanga athukele umuntu okusizayo uthule. Yeah, Uyizele axake nebuze ukuthi ukuthi what is usurvive going on, kanjani yabo, lo survive muntu because kanjani. ngiyamazi phela Yabona. mayimini. Kodwa-ke njengoba usho asikwazi umkhulula lo brazo ubrazo wakho mncane Mncane unami. wena mdala kuna Mncane umdala. benihlala edladleni no-2 Besihlala endaweni ekhaya sothi. now uthi manje sephumile wayoqasha Siphumile wayoqasha manje. and your relationship ayisa Safana. okay Asingamkhulumela simlando my brother. sure somla Right Spinners namukeleke once again ohlelweni lethu olubizwa ukuthi isongeso sigaba sethu sesibili-ke la sidingida khona iy'ndaba zabantu ey'phathelene nokungezwani nokungaboni ngasolinye thina kokwethu ukuzwa bese siyabona ukuthi khona nento esingasiza ngayo uma ingekho ayikho kuseking sicango kaloqo mamdebhani sasekhona Sho njobe sesho King cha waloqo ukuthi sisakhona bafethu sifuna ukubuza Ozamani. ukuthi ngempela wenzani? oh sho hey Chaza ukuthini? uthini ebantwini ngami Uthini? uthini Makuthini sho wakhetha kanjani ngiyadlala sanibona sabona bhuti njani? Wasemala njani? Siyaphila Siyaphila. siyakwamukela ohlelweni ngiyacela bandla okukhulu ukuthobeka usho ubhuti ukuthi uba igama lakhe. Igama lami nguSiniphiwe Ngcobo. Okay awu. mapholo bala Mapholo. So Mapholo wafethu ngiyazi mhlawumbe uthi awazi ukuthi ubizweleni la. Kodwa sicela unikeze ubhuti omdala ithuba lokuthi akuchazele. Bhuti wami ngicela umchaze yonke le nto ade usichazela yona sino King ingakafika ubhuti omdala ukuthi why ula ekhaya. Thina nathi solala. Right mfowethu ngiyathemba right Ntababa. Qala nje ngixolise bafu ukuthi ngikubize la ngingakhulumanga nawe yabo. Ngimele ngikhulume nawe masigula ngikuletha nje la emakhamereni kanjena kodwa ngikulethiswa ukuthi bafu ngikhathazekile ngawe njengomfowethu. Ngibona izinto ekade ungenzela zona noma izinto ade zenzeka phakathi ukuthi ingasenzeki. So ngiworried ngawe ukuthi hayibo bafu mhlawumbe kungenzeka yini ukuthi ubafu khona yini mhlawumbe into esengiyenzile robo kuyena noma khona nokubi okwenkwenzile kuyena. So ngakho ngize ngabhalela la ekhaya ngoba ngifisa sikhulu ngalento ukuthi bafu kwenzakalani ngoba manje kunezinto obuzenza kimi ongasazenzi kakhulukazi i-communication yami nawe ayisafani. Angisamakithi mangikhuluma nawe awusanginike isikhathi awusanasikhathi nje nami mfethu uhlezi umuntu obusy kanti besikanje mina nawe sithi nje wamuva ngoba sasihlala ndawonye wamuva la sasihlala khona ngabona lapho ukuthi kukhona inkinga ekhona kodwa nganganaka. So mase ngibuka ukuhamba kwesikhathi ngiyabona ukuthi hayi sekukhona inkinga isinkulu lenkinga ngoba nakho manje nasefonini awusanginaki sometimes uyangiphendula mawuthanda mawungathanda awungiphenduli uma ungiphendula awunasikhathi nami yabo. So ngakho ngize ngacela ukuthi bafuze ngala sikhulume ungitshele bafu ukuthi mhlawumbe khona yini mhlawumbe okube sengikwenzile nemikwena njoba ngikulethela ilokho ke ngekwenza ukuthi ngikulethela. Kahle kahle mfowethu yabo kunakhona ukuthi ungixhaphaze lokho ukuthi ungangibiza ungangitshelile uzongiveza kumakhamera. Yabo ungithatha kancane wakhona khona lokho owenzayo. Ingakho Yabo. nje mfethu ngixolisa manje. Ayikho into ekumele ngi-understand but yabo njengamanje awukwazi ukuthi ungavele uhlulwa yini ukuthi ungifonele noma okanye uze la ngihlala khona because ngangithutha wawazi ukuthi ngithutha ngiyaphi kunokuthi ungazongibizele kumakhamera. Kahle kahle ayikho into esibangayo mina nawe si right ukuthi ngoba ngihlezi ngibusy ke nawe uyazi ngibusy. Kodwa ubhuti uyangixaka
ubhuti omncane uthi yena iyambasela lento ukuthi yena amlethele amakhamera ngafana ngifonelile kodwa ubhuti omdala uchazile ukuthi nama-phone Yeah. nama-calls asawabambi. Yeah. So uma ucabanga mezokwazi kanjani ukuthi akutshele wena ungawabamba ama-calls akhe. Mhlawumbe siqale la indaba ungasawabamba ama-calls abhuti omdala. No sisi ngihlezi ngibhizi kahle hle uyazi nayo baba ngihlezi Sure. ngibhizi ngumuntu nje ohlezi ebhizi yabo ngasuka ekhaya ngahamba ngohlala la ngihlala khona uyazi na ukuthi ngahamba kanjani uyazi la ngahlala khona so wayengezi-ke khona kunokuthi ngase ngilethele amakhamera khona ukungithatha kancane ungangihloniphi lokho mina ngabe ngibhizi ngihlezi nentombi yami lapho engihlezi khona okanye ngibhizi nezinye izinto uyazi ukuthi ngibhizi kakhulu. Ngiyabonga shesha i-correct ukuthi ngihlezi ngibhizi emva ngabe ngihlele nentombi yami kanjani. Oh ukuba busy kodwa nokuhlala nemama ngithi. Okay. Babhizana so ubhizana. Ngisanini enjoy. Senizijile. That's plan into is serious. Ay serious. Manje ayikho serious le kabhuti. Hayi udlala ngami. Nanokuthi une-anger bros. Yabona fanele Baselekile. impendulo yokuqala nophendula ngiyakubona ukuthi udini usohleka ngoba sasikhuluma ngentombi shuthi iyona into ephatha ekuthokozisayo le intombi yakho. Yini lesihlukile manje ngobhuti osubona ukuthi useyakubambezela esikhathini ebengayenzeki before because uthi nina nababili banifonelana daily everything afuna ukuyidiscuss uyena umuntu obediscussa naye which is wena. Yini esihlukile manje? Mhlawumbe ibhuti wami kungaba i-distance esedala lokho ngoba manje angisahlali naye kodwa nje akukho esikubanga mina naye si-right Right. ubhuti wami omdala mina ngubhuti omncane kukho kunye. Njengarazi endala wena uyirazi yakhe encane. Tell us more ngani nisakhula nento oyikhumbulayo enhle nje ukuthi brotherhood yenu from qaleni until manje. Iy'nsuku nje zakudala oyikhumbulayo ezimnandi. Ya beku-right kakhulu sisakhula sebancane bekubhuti wami engithanda futhi enginakekela. Mhlawumbe-ke ekukhuleni kwami ubuya ngazi noma wasebenzisa ukuthi sengi-right yini ngoba bese ngibona ngathi seyanginyuza kahle kahle mase sengikhuluma iqiniso ngoba kahle kahle since yena bengikhulisa even esikoleni bekuyena bengisupporta kakhulu since ubaba nje wahamba sisebancane. Kodwa-ke ithe sengikhulile sengisebenza yonke into nje ngathi idinga mina songathi manje uyakhokhisa ukuthi wayade engikhulisa kanjani ekhaya kukhanda mina yonke into esifuna ukuyi-renovate ayimina so yonke into even efuna izinto uhlezi edinga mina kodwa manje kuyena umuntu omdala ngagcina ngibona ukuthi hayi okay nanokuthi-ke intombi yami futhi angitshela ukuthi lo watshela lokhu ngani intombi yakhe ukuthi kahle kahle mina uyangisebenzisa yabo maye ngisho ngihamba naye uhlezi egqoke kahle yena okudlula mina kodwa mina umuntu onemali Ahlezi kunjalo. uhlezi egqoke kahle yena even sohamba ukuthi khona la bizwe khona uzothi asihambeni kodwa yena uyazi ukuthi uyaswenga kodwa futhi nakhona ahanjwa ngemoto yami uyazi so nje ayi ngaphuma kena-ke. Sure. Okay Queen. Hey ngifuna ukuza ubhuti what is your take on this? Nangu ubhuti omncane echaza udaba lakhe wena ukuthini ukuphawula kwakho? Iyacaca kahle kahle la ukuthi ubafo kahle kahle usithathe umuntu wakhe. Ngicela bandumisa kancane macishe ngakuthini. Alright bafo kusho ukuthi kahle kahle wena umuntu osithathayo umuntu wakho. Ngoba manje uyachaza ukuthi wena umuntu wakho ukutshela ukuthi mina ngiyakuyuza. Ngiyakuyuza kanjani mina umfowethu? Kusho ukuthi mina bafo uqonda ukuthi mina lezi zinto obungenzela zona wena. Kusho ukuthi ingoba ngikuyuza mina. Ngokubuza nje kahle kwami ukuthi ngoba phela bena usakhula nawe ufunda yonke into bengikusupport ngoba nakho-ke mina izinto engasengihambeli kahle uma wena ungisupporta mina futhi wena usubona ukuthi mina lokhu ngiyakuyuza namhlanje uzokubona namhlanje lokho. Cha akukho ukuthi siqhathe intombi yami right wena indlela oyenza ngayo ayikho right. Awuphendula umbuzo wami ngibuza ukuthi mina wena ubona namhlanje lokhu ukuthi mina ngiyakuyuza njengoba usho wena ukuthi mina ngiyakuyuza ngoba uthi intombi yakhe ayishongo lutho wena uzokubona namhlanje ukuthi ngiyakuyuza mina sonke lesikhathi bungakuboni inkathi mina ngikusupporta mina usesikoleni ngoba nakho isimo mina sami singasekho right subona namhlanje ukuthi ngiyakuyuza Mina ngitshela ukuthi intombi yami si-right yabo intombi yami right lento engitshela yona kahle kahle umuntu ogangayo uwena because akwazi ukuthi mfowethu umdala ekhaya yabo zonke izinto mina ngilenza iqiniso kuwena ngakukhombisa ukuthi ubhuti wami omdala ngiyabonga indlela owenze ngayo ngakusupporta day and day yabo nasekhaya kumele ukuthi kube ukuthi izinto esiningi siyabonisana mina nawe kodwa wena akwazi ukuthi mfowethu njalo yabona ngisho ngathi ubuka iy'thombe sihamba masihambe semcimbini uhlezi nigqoke kahle yabo lento esho intombi yami iyona impela ngiyayibona mina ukuthi yenzeke so akwazi ukuthi wena ungitshela ukuthi intombi yami wrong wena umuntu wrong kahle kahle. Cha kukhulu okunikwa intombi yakho. Uqale wathi ubhizi nentombi yakho shuthi enjoy isikhathi senu nawe intombi yakhe right. I-right ngempela i-right yambonisa kahle kahle ukuthi ayibona Yambonisa. ubonile.
Mana Ukuthi ngesikhathi ubhuti iqala wakho intshela lento ukuthi kanjani. umfowenu uyaxhaphaza benisahlala kuphi benisahlala ndawo Ya besahlala ndawonye bhuti. Kahle kahle. yona uma uyibuka since yaba khona igrand ubhuti wakho omdala or either lento ekutshela yona ithi izwe ngoba yona izwe ubhuti straight noma Izwe ngentombi yabhuti ukuthi ubhuti wayetshela intombi yakhe. Yabo oh ngami ukuthi mina nginyoni yakhe kahle kahle uthi angisebenzisa. Hayi amanga leyo inamasiphosi. Yabo. all right shuthi intombi kabhuti omdala nentombi yakho bayezwa noma Yeah. bezwana Angazi manje kodwa babezwana sihlala mana ukuthi beyasala ngithi sa ngitshela iUber ngathenga imoto la sengithenga imoto ngayifaka Uber yantshontsho but still la khona ekumele ngabe uyangisupporta mhlawumbe khona la ngilekelela khona angilelele ukuthi uphinde futhi uyangixena ufuna izinto yabona nje okay no ngizama mhlawumbe before ngiza kuwe Queen ukuthola ukuthi usuvezile bhuti omdala ukuthi wena ukholela kwi-rap ekugqokeni mfowethu wena imali yakho ngempela mathiwa awutshela umuntu emxoke like mina neQueen yami la asazi ukuthi ngakwemali yakho wona yini into oyenzayo efika kuqala kuwena uma ubona imali mina mangithola imali ngiyasave ngomuntu nje osave kakhulu and uyazi ubhuti even ngisesekhaya bengihleze ekhaya ukuthi ngifuna ukuthi ikhaya kube kungasabukeki njengaqala yabo ngiyarenovate lapha nalapha so manje ngamove ke la sengihlala khona ku right nakhona sengilungisile khona nje ngibhizinisi nama service yabo ukuthi khona ibusiness engithi ngizama ukuqala njengamanje since ngathi ngizamelele Uber ngahluleka khona because imoto yami bayintshontsha sure Queen I get it Yeah, if you don't go home kanjani manje Angazi. angikwazi no ubhuti omncane unomqondo okhaliphile kahle Sure. kahle ukuthi into esukuyasdisturba kwilokhuzana kusiphenduleni kwakhe ngisho kanjalo mhlawumbe ukuthi sididisa ukuthi ufake intombazane kakhulu of which Yeah. vele umsebenzi intombazane uyaba kanjalo most especially if ikuthatha ukukhwahla wedwa ikubona engithandela usitethile ukuthi nala ahlala khona ku right and ipriority yakhe noma ama-priorities aba wafani akanankinga ukuthi anakekele ubhuti omdala kodwa ubhuti omdala uyithandela isweg yabo Yeah. so lokho kwenza ukuthi kube nzima for ubhuti omncane ukuthi a-understand kungcono umuntu uma ecela imali ezokwenza into eyisile nathi lapha ozosiza nasekhaya yabo ngicabanga usho kanjalo ubhuti omncane so ngabe kulula ukuthi vele mengimnikeza ubhuti omdala uyabhalansisa yabo eladleni here and there but mase ezoyiqokela yena lebe swenka but asithole kuwe bhuti omdala isizathu sakho sothi uprefer iswag over other anything ikhona into ehide because abantu besifazana mabe prefer i-makeup it because bafuna ukubukeka kahle mhlawumbe omunye unamabala ebusweni nomunye nani yini ifear yakho ikhona ifear swag yakho noma just a simple swag kahle kahle bafo mfethu mahloni ukuthi umfowethu right ngikho right ekubeni nekwimini ngimdala sure so ngiyibona ukuthi okay yazini ngoba bafo right vele khona izinto ezenza ekhaya ngcono nami ngibuye kangcono oh yes this is why ke nami ngakhetha ukuthi ngiyithengele into ezokugqoka at least mangibuka besibuka abantu bebona no yazi labafethu bagrand sure yabo because ngalesikhathi if nami ngithi mina ubafo bakhona engizama nami nginakele ekhaya nginganaki lokugqoka Sure. futhi uzobe sengivela obala mina ukuthi eish yeah yashizini yeah so Something. ingakho ke mina mangithola imali engitholayo ngenze sure ukuthi nami ngibuya kangcono ngoba yena vele right ngezinye indlela uthi wena ungangaba nayo imali but ubukeka kangcono ungabukeki njengomuntu oswele okay ngiyayithola i-answer ukuthi ubhuti omdala akafuna ukubuka njengeyinkinga shuthi i-first priority yakhe ukubukeka e-representable on other hand bhuti omncane i-first priority yakhe ukulungisa i-future yakhe ne-present which is ukulungisa ngokusave la khona afuna kubukeka ku-right nala kaya khona ufuna azi ukuthi siyakwini ubhuti omdala maybe nganayo into yokuthi one day ufuna ukuyibonela la but ngenxa yokuthi amasenta awavumi uyifaka kwi-competition nobhuti omncane ukuthi shuthi uma ibuka ubhuti omncane ubuka kuwumuntu angakamfici at least Pressure. akayibambe kuyisweke lo omunye enze something so because nalokho kuyenzeka
thola ukuthi i-competition oyifaka kuyona ubona ngathi wena usuphelele la kanti mhlambe besangahamba a little further but inkinga ukuthi manje sesuke wayebeka i-competition uthi ubhuti omncane ugrand onemali uzokwenza ukuthi mina ngisticke la okwenza ke manje kube khona umuntu osithathu ongena between nina nobabili because ubona sengazi ukuthi everything eyenzeka for ubhuti omdala afuna yenza ke for yena yedwa which is lo muntu osifazana athi ubhuti right. I'm not saying abantu besifazane bonke banjalo abanye bakubonisa indlela right but abanye ezoshila kusuke kuyi-selfishness kuba selfish kahle kahle ukuthi yena ufuna yonke into ize ngayo yabona so umbono wami I don't know. Ya uqinisile futhi umono wakho right and asingalibalekile iqiniso ukuthi vele umuntu nje udalwe kanjalo uma uhlezi ukhipha kuyaphela phela nala ukhipha khona so now uyifuna into ezowenza ukuthi some sort of deposit yabo mhlawumbe ubhuti omdala ukube noma kade ethenga yabo kodwa bokuthi mhlawumbe nawe uyalifaka itoilet yabo kube khona into enhle sile ayenzayo kungaba ukuthi wonke ucash ohlalayo iswag why because lokho kuyamqothula phela lo sebenzayo ukuthi ufuna ukuyibona into ayisebenzelayo indlela adalwe ngayo so akakwazi ukuyibuka kuyena ubhuti omdala of which there is a possibility ukuthi ubhuti omdala may avoid growing up ushonelwa abazali and taking care of ubhuti wakho lokho futhi nga-results ukuthi athi now is my time yabo kade nginaka lo muntu ngimzama ngimkhulisa ngimfundisa so isikhathi sami-ke manje ukuthi ngiyinakekele even though kade nginakekeli ngemali yakhe kuyimali yobhuti kodwa ngoba mekubra wakhe yena mengayithathi ngaleyo ndlela ukuthi mhlawumbe yena uzobe nenkinga of which le nto mingalungiseka either way kalula futhi kamnandi ingajampisi bhuti omdala akukho wrong ukuthatha imali yomuntu yabhuti wakho ngoba vele nigazi elilodwa kodwa phela nawe yenza iqiniso mfethu yabo thenga nezipuni-ke kubonakala amabhodwe asila bonge elinye ilanga ukuze nalo brother angabe ukuthi yindlu umthwalo wakho uyena umthwalo wakho so the more he keeps on elebethi kanje siyakhathala isandla ukwenza kanje singakwenza nje senze u10 minutes uzobona ukuzokhathala ulebutheni understand kuyakhathaza ukulebuthi kanje so kuyadinga ukuthi uthi nalomunye abuyathi ukuze kubhalansise indlela yokuphila akudingi nokuthi uzobe nemali ungasebenzisa kwayona yakhe kodwa uzobona ukuthi unomqondo right wokwenza izinto right umitha halfway yamhlangabeza so ugela useyafika empilweni yakhe uyamkhalimisa uthi hayi bo baby konke wrong la uboni ini wena lo muntu ugqoka kangcono kunawe wena ufuna ukwenza show futhi ikhali right wena uzoyinanga nini yeah but ke bhuti omdala ngifuna ukuthola mina la ukuthi nawe bhuti omncane since nikhula nobabili usunamandla ikeka khona into ukuthi nobabili discuss since ubhuti omncane ne-mentality ye-business ikhona into mhlawumbe okwacabanga ukuthi ufuna ukuyiqala mhlawumbe nawe ukwazi ukuqhubeka nempilo beside iswag noma wena since nje usitike kwiswag ya bafu kukhona mfethu ebengifuna ukuqala noma singazi sikhulume-ke nobafu ngakho yes ngakho kodwa kukhona nabengifisa ukuqala mase nginawo amandla kahle sengithola nomsebenzi o-right so kwamanje bengakahlangani yabo because sona bhuti ngifuna into ekuyisho ukuthi pholoba as much as ukwenza umsebenzi omuhle ukuthi uqhube intwana ukwazi ukuqhubeka nesigele ibe right but at the same time ngeke ngibuze eqaleni ukuthi indlela enza ngayo ubuka ngazo for ukuthi walekelela ekuthena afunde wathi cha okusho ukuthi akwenza ngenhliziyo emhlophe ekwenzile ngakwenza ngastill usebhuti wakho so without izinto akwenzela wena still useyintwana yakho yes lo sithathu ngiyambona mhlawumbe ungena ngehlombo negxalaba wayibeka kabi kumfowethu kanti vele basemathandweni yagcina isisawunda ngendlela right but now bhuti omncane you have to think before take ama actions athile ubhuti omdala ngithatha umbeke phansi ubhuti oba sengikhulile nami senama responsibilities ngifuna uqala ukuthi sengicela ukuthi ey'ntweni besizenza sizama ukulekelela anginankinga ukuthi ngiqhubeke kulekelele kodwa bonisa nawe uzama halfway engingakuthanda ukukubona ukwenza ukuthi ngibone ukuthi uplanani ukwenza for i-future yakho like lento ayishoyo amabhizinisi ubengeyasakwazi ukuthi nixoxe ngoba vele ngisathi hoshelana because sekunomuntu osithatha involved sekungazi ukuthi uma ukhuluma ngento ethi uzokusenga imali kanti mhlawumbe sekhuluma ngento eyaphambili ungavumi lento inqamuke ye-brotherhood noma athiwa-ke iy'nqumo zakho seyithini mina sengiboni nobabili nendlela engafani but i-brotherhood ayiphelile ilo muntu nje osathe nisuke wena wamlalela ngeso kanaye unowakhe angamnaki ethiwa inyoka usendlini ngoba intombi yakho bhuti hayi bekuthanda ngeke vele usuke utshela intombi kabhuti omncane ukuthi isoka lami liyamnyuza indoda yakho intombazane noma iphi izocasuka because indoda yayo lokhulunywa ngathi uyaxhashazwa siyamcasula
uthandana nomuntu umbone umqondo wakhe awukho right mecabanga Sure. kanje mhlawumbe emcasula ukuthi mhlawumbe Usoka naye kuphela. my brother wayengasho mhlawumbe ukuthi uthi uyamqhaphaza ngenze ukuthi phela inkulumo ifika isinezipayisi kodwa uma umuntu okwazi ukuanalyze istory yabo ungathola ukuthi intombi yakhe wayeyixoxela yena ethi ngifuna lesi skip efuna ngitshela ubhuti wami angithengele Exactly. yabo uyisho into uyazi ukuthi uyakhava when it comes to unjani olebe busy ethi uzothengela ubhuti wakhe omncane hayi bo wasetshela intombi yakhe sorry maphethe umphululimi into engiyibukayo mina la ngicabanga ukuthi intombi kamfowethu ekuyona eyakhuluma nomuntu wami ngoba isikhathi esiningi umuntu wami wayenda kungitshela ukuthi intombi kamfowethu inomchomelo like imchomelo ukuthi umuntu wakhe uright kodwa amdala kunento ingane kunami yabo indoda yakho kodwa idala kodwa ayinawo umqondo wara yabo into enje iyafika emadlibeni nami ifika ngitshela uyena umama ukuthi hayi unokukhuluma ngami kambi umuntu wakhe kodwa lo nto angayifaka kakhulu emntwizeni ngoba phela ngangafuna ukuthi ngiyabona ukuthi ugcina isixabanisa nobaba angayikhuluma kodwa lo ngayithula nje kanjalo But ufuna understand bafowethu abantu besifazana abefika ekhaya ikakhulukazi nabandawonye basuke bezovusa umuzi hayi ku divide uma abantu besifazane beni kukhona okugejana kwezinkulumo enikubonayo nina ndabandawonye kufanele phansi neyilungise lona so that even kusasa ngicabanga bathatha ezomakoti bengabo makoti abazokudivide umuzi abantu abazokuhlanganisa because as much as ungasebenza kubesho uqueen wami ngenza ukuthi wakho umuntu naye ayimphathi kahle lento ukuthi you always taking awubonakala uzama something so naye uyafuna ukuba proud ngendoda yakhe so as much as begconana nalowa kodwa naye ikhona lento ukuthi ufukuthi mhlawumbe out of anger wagcina sekhuluma izinto zokuthi vele lo muntu wakho bayamxhaphaza uyena uthengela umuntu wami 1 no 2 no 3 kanti maybe mhlawumbe wona nawe ngerebo yakho uchama amanye amantombazane naye abe nesikhwele so uyafisa ngathi khona into busy ngayo so lezo distracteka kulento so mina into engiyisho abafethu zamani uyilungisa lento nivusa umuzi wakomapholoba uye phambili ngendlela abona ngabhuti omncane nawe ubhuti omdala ubone ngani nabudlela abona ngabhuti omdala nawe ubone ngama uthi nifuna umuntu osithatha ozonisiza ukuhlanganisa lento back we are willing ukuthi leyo nto siyisize ngoba ama families ibalulekile thathandana queen yeah but sino Paula bhuti omncane Okay, mina ngizwe ubhuti ethi intombi yami yazi intombini yakhe yafika yakhuluma ngami yathi yafika yancoma mina ukuthi ngcono shuthi yena usebenzisa lelo thuba lelo that is why ngasonke isikhathi ezofuna yonke into kumina ezofuna yonke into kumina yazi ngabe ngcono uma kuthiwa mhlambe besithi mayifuna into enza into right bese ufuna into then mhlawumbe uzoyithengela something azoyidayisela yona ngibona ukuthi okay fine khona something akayenza but akakwazi ukuthi yonke into nje nayithengayo uyagqoka yonke into nje nayithenga because kusho ukuthi into engiyenzayo njengamanje mina kumele ngimabudget sami ngihlezi ngifaka ubhuti because ebengangqeni ukuthi enyangeni mhlawumbe afune into noma ka3 yabo so ngikwenze and ade bona mhlawumbe ade ngilethe gross ekhaya okanye ade ngenzani ekhaya but still yena ukuthi uzofuna something so which means imali yakhe nishon side because intombi yakhe inama with na yonke into futhi yakhe inestombi yakhe bese nethembo enikeza hey yona ke lento esho intombi yakhe igcinisa iyenza sense based on le information onayo ngibhuti omdala yabona kodwa yabona ukuthi njengerazo uyaflopa ke somehow ngiyazwakala bafu ukuthi phela basobe bebuka umuntu wami ukuthi unjani mase betshela ukuthi mhlawumbe ngobe nje kungenxa yami kanti ukuthi bafu uyazenzela nje naye okay mina ngisamile bhuti omdala ngifisa ukuthi nizwane nezo ngoba niyathandana ningabafaka omama lapho omama bafike bebone nina ukuthi nina niphilisana kanjani kaNgcobo ngoba mina bashada ibona bazobe bezojoin umndeni waNgcobo not other way around so nina ngifuna ukuthi ningayeki lento okuthandana kodwa bhuti omdala ngicela ukusho iqiniso ubhuti omncane angakupha ngisho u500 uma ukwazi ukuthenge negross yabo mfethu word of the day namhlanje ngivekuseni ngenza ivideo ngikhuluma indaba ukuthi kuyakhathaza ukucela even uNkulunkulu sometimes uma ucela ugcine ngakuphenduli ngoba every time ucabanga ukucela that's how annoying ukucelwa kuyiyona uthi uhola umthatha 25 ngicela like face wait what is happening ngawe kanti wait ngisho umuntu ngisho angisasho ke ngobhuti nje wonke amalokhuzane in general kuyacike ngisho noNkulunkulu kade ngamcela ukuthi awuqala umdumisa awuqala umworship umtshela ukuthi ubaleka kangakanani you understand nawe ke mfethu awuqala ukuthi ubalance relationship yakho nobhuti wakho kungabe ukuthi wena every time ubona ifoni iwash bhuti wakho hayibongeke nangu uceliwe bo yeah maybe kulezi zinto ayicabanga for solo business
buza ukuthi ngingangenaphi mina Ehe. yini engingayenza No-Uber nje fanele ukuthi hayi ngizoshayela-ke mina u-Uber wakho ngaba untshontsha ngisho untshontsho. yabo usedlandleni usakhiyodo uphethe irazi endala yonke into ishapha but njengoba esho Queen asinidedele bafethu but soninikeza usizo ukuthi banilekelele ochwepheshe bethu nalani ngalekeleleka khona but nina I still feel ukuthi brotherhood ikhona ukuthi nje kunento ezimbalwa ningaboni ngasona ufuna ilungiswe zibe right. Ngizokwazi angithi ukulungisa bolovo. Hayi solungisa. Hayi siyabonga sokhuluma nobaba. Fanele nikhulume because egcineni yabo njengoba ungashade wena amapholo bomncane uma nenkinga ulobhudi vele uyena uyigazi lakho yena ozozwela ukudlula ngisho intombi yakho kanti umuntu wesifazane uyakwazi ukushintsha futhi usangathana nomunye umuntu angisho ukuthi into engenzeka but mina ngiyengikholelwa ekutheni igazi at least yabo alikwazi ukuthi lenze iqiniso nalo nalo alikwazi ukwenza iqiniso kodwa ukuze sikwazi ukukholwa ngoba phela manje nowadays akusalula ukuthi kwakazi ubuye uthe ingeke Angithi time alisekho sakuyento oshisa impepho le ndladla so zamanje bhuti omdala ngiyacela so besinikhalimise futhi emva kweshow. Yeah. So kanza ukuthi asibonga sazi ukuthi wena la uhlele khona yini le eququdayo kwenza ungavakasha ekhaya sike sakhuluma sathi abanye abasayi nje makubo ngenxa ukuthi bazi ukuthi ubhuti omdala nobhuti omncane othatha inyongo ngakho izinto zala ekhaya ingaqhubeki yonke lezo yitori lezo sisekhona isikhathi nihlale phansi nibonisana ukuthi agcinene umndeni uyadinga 100% njobe seshilo ku-King bafethu hayi ngifuna ukuyona bafethu asivele senza nje asubscribe isilike share comment nawe ukuthina ukuphawula kwakho kulolu daba lobhuti bakaNgcobo mina uMlangeni Makasela ngithanda ibhad I'm out. Peace. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.